uDavide nangu uDavide uDavide nangu uDavide nangu uDavide suka indaba kakho kuyangistress bafethu angifuni uqamba manje indaba yakho kuyangistress uDavide nangu kahle kahle nje mangathi ngiyandlala nje yabo indaba yabogogo la abagcwele ku social media siyangistress abamampela manje guys funeka isukunyelwe lento le funeka isukunyelwe le mina nje nento futhi engistressa kakhulu kokugcina ukuthi gazi wenzeni uDavide yabona lo Davide gazi yini le ayenza ugogo ambulala uGoli gogo ngeke avela biza uDavide kangaka yini le uDavide ayenza ugogo uDavide seqala ukuphuma ezandleni ngisho njalo uDavide yani Davide bafethu nabanye engibuye ngibablame mina kwesinye isikhathi nabanye engibuye ngibablame kwesinye isikhathi yilaba abanike ugogo touch screens ubani umnika kanjani ugogo ifone ethashayo waye umnika ugogo itouch umnikela into ugogo touch screens mfethu uDavide obvious into le inkinga ezigasona ngeke ziphele abogogo bese bazophatha ama touch screens uDavide ya ne enzeni vele uDavide mona like mawucabanga uyibheka le video lena ucabanga ukuthi uDavide wenzeni mhlambe yini le uDavide kokho phela ufuna usizo bafethu yini uDavide yini le ayenze kugogo yini uDavide le ayenze kugogo ubani unika ugogo touch screens imfundisi nangu uDavide hayi shuthi sohlezi sikhuza ubani unika ugogo ifone ethashayo uDavide suka hamba ubani onika ugogo ifone ethashayo ubani onika ugogo ifone ethashayo gogo sevele wavuka waba ku live wakhala ngoDavide uku live ku TikTok ku all digital platforms gogo khala ngoDavide uthini imfundisi mhlambe ke kufunani nilapha egolweni nibhekeni nilapha emakhaya nibhekeni ukuthi ugogo akekho umuntu oDavide oyenze something kugogo uDavide bafethu sohlezi sikhuza kweze kube nini suka mfundisi wami hamba uthini bafethu yabona masingabambisana umuntu nomuntu akhuza ugogo wakhe umuntu nomuntu ahlale nogogo kephatha amkhuze amunqi touch screens ayike ngeke sibe nenkinga ezikanje ngeke sinikhuza ngeke sikhuzana nani umuntu akahlale phansi nogogo akanikhuza nabogogo bafethu khuzana nabogogo beni khuzana nabogogo basihlupha lana kuma social media bekani ugogo uthini ugogo ukhala ngoDavide manje akekho umuntu understand ukuthi uDavide wenzeni mhlambe yini bafethu nibanikelana ama touch screens abogogo wani enza kanjani uGoliathi nangu Davide uNkulunkulu sesikhathele manje uNkulunkulu ayisesikhathele manje yabona manje sesikhathele manje ayi uthini mfundisi Davide wenzeni yini ngoDavide yini uDavide gogo yini Davide wenzeni gogo gogo hamba uDavide ay besengikhathele bona manje sengikhathele ke manje ngikhathele hayi Davide nangu uDavide ngabaleka ku Facebook uDavide nangu wahamba ngabaleka la TikTok ngamthola la ku TikTok gogo ngamblocker manje ngela ku Instagram nangu lo gogo futhi uyakhala lokukhala ngalo uDavide wakhe ayi mina ngafethu aningitshele ngenzeni ke manje yini engisazoyenza manje wenzeni uDavide yini gogo wenzeni uDavide Davide wenzeni uDavide nangu Davide yo umuntu yangalalanga eli yazi ngicabangile ukulala ngowani mina ngicabangile ukulala ngowani mina bekani manje ngihlala nazo uDavide nangu Davide ama 80s afunani ku social media ama 80s afunani social media uDavide nangu wahamba uDavide wenzeni ambulala uGoli uDavide nangu uDavide wenzeni Davide gogo bakithi wenzeni Davide gogo hayi gogo ayusiyeke bakithi hey wenzeni uDavide chaza phela usichazele wenzeni Davide hayi gogo naye ahlale kezi kunesikhizi sikhuluma uDavide